ukuthi ngithathe leli thuba ngibingelele nababo umongameli abefundisa abakhona omama abangabafundisi abomakhelwane ezihlobo wonke umuntu okhona phakathi kwale ndawo. Today bengabhekile ukuthi ngingalithola leli thuba kodwa ngeligcine sengizivezile. Ngizokhuluma lana ngomzali wethu ozalwa kwaNkosi ezalwa uMankabinde. uMankabinde ezalwa uMathwala umnyamane kaNaswela Mkhonto. We are proud of umzali wethu and imisebenzi yakhe siyayibona iyaziveza iyazivela uma ushiye ngaphansi kwenkonzo sihamba sonke. So imfundiso zakhe will always appreciate uma weke umuntu ohlale manje athi uJehova umuntu athi sithandaze singaphezi ezintweni zonke kube izinto mazenzeka uyinyothi ukuthandaza. So ngikhulumela umndeni wakaNkabinde kumzukulu kaMa bathi uma sishite sonke njengabantwana bakhe all equal. Umawe is giving us love. Umawe was a hard worker. You will see ukuthi umawe wenza into eziningi uma establish ama-NGO kuningi nje uma into azenziwe. So ngalokho angeke ngibe mude kodwa ngithi uma akahambe kahle.